Izolo ngimtshene kahle ngathi le ndondo ayiklinwe, angazi ukuthi kumele ngikhulume ngize ngithini lekha. Kuzothiwa sengikhuluma kakhulu ngoba naku senginendondo. Uma ngiyibhekisa elangeni le ndondo zange ipholishwe, ngithiwe ayipholishwe njalo after i-hour uma ngihamba. Angazi ukuthi ngizokhuluma ngize kube nini ngoba izolo ngimtshene kahle ngathi le ndondo ayiklini. Kuzothiwa ngikhuluma kakhulu ngoba senginendondo. Ngiyibhekisa elangeni namanje laphandle iyabonakala ukuthi inezintuli le ndondo. Angazi ukuthi kumele ngenze njani manje, angazi. Kuzothiwa ngikhulumela indondo, ngikhuluma kakhulu ngoba nginendondo. Angazi, angazi, angazi. Angazi, ngiyayibona kahle ukuthi futhi beyihleli yodwa le ndondo, ngiyabonakala indondo beyinesizungu, zange ngiyithinte le ndondo izolo, ngiyishiye yodwa endlini. Ukuthi uma kufika umuntu ayithathe ngizothini-ke mina? Zothini? Hayi, angiyazi indaba yenu. Ngiyabo ngithe uma ngiyibuka elangeni kanje nazi iy'ntulo ezikhona la kubonakala ukuthi ihleli yodwa indondo nina nihleli la niklini nigezile nenze yonke into indondo ihleli. Hayi, nizongikhiphisa ngokuwina indondo bakwethu. Nizongikhiphisa ngokuqoqa iy'ndondo lento eniyenzayo. Ngoba kuthiwa le khaya ngikhuluma kakhulu ngoba senginendondo kodwa yini enenze loo nto. Ngicela niyiyeke le nto. Indondo ayiklinwe ingahlali yodwa uma lishisa ilanga ibeke elangeni ifakwe endlini iyothisa umlilo njengani nani. Ngicela niyiphathe kahle ngoba iyabonakala le ndondo ukuthi zange nje yenziwa lutho. Nizongikhiphisa ngokweningi indondo bakwethu. Ayi, ngiyanicela bandla. Nizongikhiphisa ngokweningi indondo ngoba ngizothi uma ngiphuma ibhodi lwami nendondo yami sihambe nayo siyohlalela endlini yami ngingangeni umuntu ngipheke mina for mina ngiphekele mina nendondo kuzoba ngathi manje ngijabulela ukuwina indondo. Hayi, nizongikhiphisa ngokwena indondo bakwethu. Ngiyacela ngoba ngizohamba nayo ngempela mina mangihamba. Ngizohamba nayo. Ngiyanicela bandla.